Futhi ngiyacela bo. Mangijule ngesicoko lesi. Futhi la kusitoko. Okay, ayata. Bana. Buti isigqoko sami. Yami. Infesta. Kambe. Ngicela isigqoko. Let's go. Let's go. Hey. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Hey, no, let's go. Dash. Rastaman. Oh, Dash. Hey, Rastaman. So boogie. Yo, come on. Two times. No. 3 times. Yabo ifika la kwa zokhuluma lesingisi sakho angeke sizwa. Tell you. Angeke sizwa. Ene phela hamba kwa. Bese cele kwa. Mosicabana mina nawucele kwa. Nika 10 hambeni kwa. Hambani. Siyabonga mama, siyabonga. Awu. Best. Manje best. Yabulela nentasho. Awu best mara. Yazi. What's up, man? Manje wani kama lakho wena. The boring one. Abengize lezi. What's up, nigga? So manje uyashintsha uba i-combo 3 in 1. 2 in 1 ne. Kodwa ngiyizalele. Lonke uyazi ngiyizalele. Amanqoko. Hey, sala kahle. Le angikwazi ukudila nayo. Kodwa funa malini kuphi? So small and put to this is look that friend. Out tabete. Hey man. Azibona wena. Ngivile ngichinje man. Ngikhobo man. Ngifunani kwa? Ngifunani la? No man, ngivile ngizokuvakashela labanye yabo. Since vele ngihamba no. Bani? Uzomani igama lakho? Ngodla njani manje igama lakhe mara kusema. Nginthenambeni la. No, sangivakashela Thabethe. Kanti Thabethe uhlala une-enga. Everyday une-enga. Phela uyashintsha. Yabona manje ungubani? Stukutu sekuChris Brown. Hey angiphumuli. No, ngiyamchazisela ukuthi ngididile. Yabo manje imboleke ebisi uzombona uChris Brown. Bheka.
Yamba. Ngakhuza ngalesi ngisi sakho. Mara thabethe uhlalula njalo Ngangikhuza ngalesi ngisi sakho. Mara isingisi mos mina ngifunda e-university esingisi. Wena, hayi mina. Wena, hayi mina. Thabethe kumele ngitrainer. Thabethe unemali. Siyazi ukuthi wena uwi-one la. Unemali. Awushonisa mana awu. Awu January broke. Wazi kahle. Mana makulo baba lo. Thabethe. Singisi man. Hayi, akagcina uma ngamena. Abona ngawo Chris Balazo uzocamela amanye amanganzima kabi no. Yini ngicela uhambe? Okay, ngiyahamba. Chris Brown ngicela uhambe nawe. Yesterday I was have 2 guns. Yo, man. Ngakhuza ngalesi ngisi sakho. Ngicela uhambe. Ngicela uhambe. Ngisi sakho ingisi. Ingisi.